Sithathele ithuba sinibingelele zonke indawo la sifinyelela khona emakhaya. Namhlanje sila eFilidi eVryheid la uzosithola khona kahle kakhulu ke singahambi sodwa sihamba neNhloko yoMnyango ohlelweni lwakho ke olwazi kahle kakhulu ulapho ekhaya KZNHealthChatDotGov.za lethela untokozo kwamaphisa. Isikhathi ke sosithatha namhlanje sizothi ukugijagijima impela ngoba sinezihambeli einingana ohlelweni namhlanje. Yobe bengishilo ke sila eFilidi eVryheid namaphethelo nakuyilapha ke inhloko yoMnyango izosithatha isibeke ukuthi ngabe sizokwenzani la eFilidi namhlanje. Asithathele ithuba ke sibingelele kuye inhloko yoMnyango sethi sawubona. Asibingelele maphisa, sibingelele futhi nakubabukeli beyiteshi ezahlukene ezisibukelayo kulolu hlelo. Nizokwenzani la inhloko yoMnyango eZululand namhlanje? Maphisa, namhlanje eZululand besize ngohlelo olwaqalwa Operation Sukuma sakhe ku province yaKwaZulu Natal. Absolutely. Kuthe ngokubonakala ubuhle balo uhulumeni omkhulu national government wase eza nohlelo okuthiwa iDDM District Development Model. Absolutely. Lezo inhlelo ke ziyahlanganiswa ke manje bese kuba khona umuntu ekuthiwa champion HOD, champion MEC. Kodwa ebesikuzele kakhulu namhlanje siholwa champion MEC wakule district yaseZululand, MEC ubaba Mahlaba. Absolutely. Bekuzokwenza izinto ezimbili. Okokuqala bekuzolontsha ngokwe district loku esithi i-road safety month. Bese lokho kwenzeke ukuthi sibe nama roadblocks enzekile amaningana. Absolutely. Ngakubalula nje ukuthi kukhona umuntu we-truck obanjiwe ekuthiwa ube overload kwi-truck yakhe by about 13 tons. Kodwa hayi imali ayiceleni. So ke sithole kahle kwenzekeni. Yokuqala le yesibili zokhumbula ukuthi njalo ngonyaka ngale ikhathi uhulumeni uyaqhuquzela abantu ukuthi abalime. So bekuzoyiba yileyo nto ke futhi ukuthi sizoqhuquzela abantu ukuthi isizini yokulima isiqalile la ungqongqoshe uMEC uMahlaba eyekhona emphakathini wahambisa izinto zoinsiza kusebenza, wahambisa izithombo, waqhuquzela abantu ukuthi abalimi. Usazobuya futhi aphindeke abuye esezonika abantu ngoba uhulumeni lo okwiprovince yiwona onika abantu izindlu. Absolutely. Akuwona uhulumeni okulocal. So lo uhulumeni ke ezinye zezinto ebezoyi-introduce uMEC. No, iyajabulisa ngempela ke indaba ukuthi ke siyabona uhulumeni waKwaZulu Natal uphumile ugcwele iganga kuyasetshenzwa abantu baqhuqhuza ukuthi abalime benze konke. Ngolwesithathu ke sike sakubona futhi lapha ya eThekwini eDurban nihlangene lapha ya nikhulumisa into ethinta into ezihlukene ke ethinta ingculazi le kwi-AIDS Council noma kwi-Provincial Council of AIDS wenza ke ne-presentation esibona ukuthi cha ukuchitheke lapha ngalento yengculazi ngathi nyalalela okunye amagama abuye ngeqoda ngibona ukuthi ibanjiwe lento nalapho ke ngibone khona ukuthi ke enye izinto okhale ngazo inkinga yabantu abaphila nesandulela ngculazi othola ukuthi ke sebe abasayithathi imishanguzo ngendlela ekumele beyithathe ngayo. Ngabe ke kuyinkinga ekhona yini esifundazweni la ukusibeka esithombeni ngayo nanokuthi ke bungakanani ubungozi kumuntu odecide ukuyeka ukuthatha amaphilisi? Baphisa kule presentation okhuluma ngayo we were speaking to into kakhulukazi ye-TB. Inhlobo ngeinhlobo ze-TB. You will remember ukuthi khona lokho sithi i-drug sensitive TB. Kube khona i-drug resistant TB. Kube khona i-extreme drug resistant TB. Absolutely. Now lezi inhlobo zontathu so zithi kancane bese kuba ilaba abadla amaphilisi e-HIV. Nalabo ke abadla amaphilisi oshukela no BP bakwi chronic treatment. Noma abadla treatment for a certain period of time and kuyenzeka ke labo bantu bafike la bethi khona ngisafuna ukwadla lamaphilisi. Zikhona inkinga zakhona ziningi. Uma siqala nje kwi-TB, uma ngabe ubudla amaphilisi e-drug sensitive TB, maningi amathuba okuthi uzoba wena resistant
kule TB esithi drug sensitive. Absolutely. Maningi amathuba ukuthi wena uzoyitransmitter uyidlulisele kwabanye ohlala nabo noma ohlangana nabo. Maningi amathuba futhi ukuthi uzoyithola usunale TB esithi i-drug resistant or extreme drug resistant. But also maningi amathuba athi amanye ama-opportunistic infections angabe esayingenela nawo. Uma ke futhi une-HIV, your immune system goes down. Okusho ukuthi namathuba okufa athukwanda. The same thing goes for umuntu one-HIV. Ingakho sithi uma udla amaphilisi, the chronic medication, musukwayeka uze utshelwe odokotela noma onesi abakuyalayo ukuthi la usungawayeka, la usungawayeka. Okubi okunye ngakuveza kokugcina ukuthi okwamanje uma usu-resistant ku-drug sensitive TB, kukhona la sithi khona ayizodla amaphilisi isikhathi sithi ukwanda. 9 months, 18 months, sometimes 3 years. Usuphoqekile ke manje. Bese futhi uma sibona ukuthi kuyala bese sicha sikulalise esibhedlela ukuze phela sivikele wena, sivikele nabasekhaya. Nabaseceleni. Akhona ke nala awemfutho wegazi we-BP. Othola ukuthi umuntu uthi mayeze uthi mina sengi-right yini lokhu kufuneka ngiphuza ebese decide ukwayeka. Ubungozi bokuthi umuntu onesifo lesi-BP abese decide nje ukuyeka bona bungakanani? Mapisa ne-BP, i-BP yakho uyibona isiyinhle. Isifana neyami ngingayidli treatment. Ingoba wena udli treatment. Mawuyeke yakhe iyashona phezulu. Kodwa kubalekile ukuthi sikufake ukuthi yidli treatment ube ne-healthy lifestyle as well oyenzayo. Kodwa uma uyeka ukudla i-treatment yakho ye-BP, i-BP yakho izonyuka. Ama-complications wonke enziwa i-BP aphinde nawo futhi avele ke manje. Izinso ithinteke, inhliziyo ithinteke, imithambo yegazi ithinteke. Kube khona la sithi khona i-stroke. Emva kwaloko sithi khona ugogo wadlula ngasekhaya wangiloya kanti cha. Uwe nje ne-stroke esenziwe ukuthi awusayidlanga kahle treatment. So kuyabaluleka ukuthi wadla amaphilisi uma kuthiwa uyawayeka ingoba emva kokukhulumisana kwakho nabezeMpilo abakunakekelayo sebethe hayi eyakho ngathi sivele iyehle kakhulu nakhona kuvele kuthiwe jump sekuyekiwe kodwa kuvele kuthiwa awuthi ukwehlisa sibone kwenziwa yini okwakho. Absolutely. Uke wachaza enye into ngevuke edlule le ukuthi ke abantu bebe nayo understanding zehlukaniseka kanjani le ibhedlela. Umuntu mayethi uyagula kubaleke ngani aqale endaweni e-right. Mhlawumbe ungaphinda usithi nje halamuzi sibakhumbuzisa abalaleli emakhaya. Mapisa uma umuntu ephila asingaqala ekuguleni. Uma uphila qinisekisa ukuthi awuguli. Uma usugula bheka ukuthi uguliswa yini. Kodwa ungahlali bese ulinda ukuthi akuze kucaca ukuthi ingazathi sengisondelela la ekuthena ngilale phansi bese kuyima uthi angiyocheck ukuthi nginani. Uma usubona ukuthi iphelile insuku ezimbili ngingabi ngcono, ngcono uye eclinic. Qala khona. Eclinic bazobona ukuthi yini abayibonayo, yini okufanele bakunike yona. Uma futhi bebona ukuthi kufanele bakudlulisele ngaphezulu, bayakusa either kwi-CHC, the community health center, noma bakuse esibhedlela esithi i-district hospital. Now i-district hospital yona ngokuvama ayinawo ama-specialist. Inodokotela, inako konke okudingekayo, kodwa kukhona futhi nemishini engekho khona. Nakhona bafike bakubheke uma kubonakala ukuthi udinga imishini ethe ukuthi bakudlulisele kwi-regional hospital. Kodwa ke lapho suke sesithi it's either you go to i-regional hospital or to i-tertiary hospital depending ukuthi isifo obhekene naso singakanani. I-tertiary hospital ke ingaphezudlwana kwe-regional. Yilezi eyifana no Grace Hospital, eyifana no King Edward. Kodwa i-King Edward yona ngokwayo iwu-tertiary esekufune ukuthi siqale nayo sithi ayikwenze kahle umsebenzi ibe u-tertiary. Uma sekuthiwa lapho usufike kwabonakala ukuthi ayikufuneka okunye okungenhla ke manje sekuyiwa ke manje inkosi ama levels la levels. Uma ufika khona usuthola labe sithi they have super specialized. Yilo dokotela wake wezwa amaphisa kuthiwa khona udokotela okwavula ubuchopho bomuntu wathi operator udokotela kodwa patient uyayidlalela isiginci. Ilapho inkosi ke leyo. So all these are levels, but
esiqinisekisayo nesicelayo kubantu ukuthi musukulinda ukuthi uzugule. Yes. Nalabo abaseduze ke nabo bakusupport. Yes. Insizwa ziyahlupha ke kodwa igula izithi awuthi ngiyoshaya kancane ishaye kodwa ibonta ayibi right. Yeah. Emva kwalokho ibisiyakhala ithi vele noma ngigula nivele nifuna ngife. Isikhohle ukuthi yona ebikade eqinisa. Nayo. Ayi wayithinta khona nje uyithinte ngoba ngiyazi ukuthi inyanga lebo uyithinta izinto ze-nutrition. Ngiyithande leyo uyithinta ukuthi isikhathi esiningi into engena ngolimo imnandi iba nayo inhleso yokufike ingenzi kahle mayisifike lapha ya ngaphakathi. Mina ke ngiyengizwe nalabo bebefike lapho odokotela nama specialist bagxeka zonke lento ezimnandi inyama eyosiwe mawusuyifaka usawoti yona ebanga inkinga ngeni lokho kumnandi nje bakithi nabo drink laba kubalwe kuthiwa awushukela ugcina ungasazi ukuthi ngempela yini kodwa ke awungiphindele leyo ukuthi ke asigade lokho kuba mnandi olimini. Angithi manje maphisa kufanele ubheke ukuthi wondla ini wondla umzimba noma wondla ulimi. Okay. Ngoba uwondla ulimi kufuneka wazi ukuthi kungenzeka uwondle ngento ezirong. Asenze nje umzekelo othe ukuhluka. Uma umuntu okuthiwa unezilonda eswini ama-ulcers. Bese uthe umnandi upelepele umnandi ukufika la. Ufika la. Ukudlula lapho upelepele uyona. Ufike lapha ama-ulcers avuka ngeenyawo. Ngakho siyayisithi wena musukudla upelepele. Uma ngabe umuntu ekhaya kunabantu abane-BP, kunabantu abanoshukela, musukudla usawoti kakhulu, musukudla ushukela kakhulu. Kodwa siyayisithi maphisa ngesikhathi ogogo bakho bekhula babedlani. One babeyitshalela okusho ukuthi babe exercise. Wena usa exercise ungena efletini lakho legenge namaflet. Aphume efletini angene emotweni. Afika emsebenzini aphume efleti emotweni angene e-office. Uyabona ukuthi into exercise ayisekho. Absolutely. Kanti ngesikhathi utshala uzenzela wakho umfino wenza ukudla okuhealthy. Okwesibili uzokubilisa vele. Okwesithathu uya exercise. So zonke lezi zinto ziyakudinga zenza ukuthi ke nathi sodokotela sithi ukulamba ngoba usibona awudingi ukuya kudokotela. Inhloko yoMnyango ke ithe izocela ukuthi ngoba inyanga le ekhulumisa izinto eziningi kube khona esihambisana nabo. Buka nje namhlanje ngoba ukhona noNondumiso Dlamini oyi-operations manager. Bona kamagama amakhulu la operations manager. Kuthinta into eziningi ke la uzobe siyasichazela ukuthi yena u-operator makwenze njani kodwa inakho uku-operator lento operations manager. Into yokuba imanager and umkhaya wami futhi manje kuzobe ngathi ngibuye ngibe nento yokuthatha umkhaya ngoba lapha kaNongoma siyakhiqiza kakhulu azidlali nezingane so ke cha umkhaya ngikubingele ngithi sawubona. Yebo sawubona ngiyabonga ithuba. Awubathi nje fahla ukuthi ubani wakabani usuka kuze bezobona nama ngiwaqamba mangineka ithuba. Igama nguNombuyiselo Dlamini kunephuthanyana likaNondumiso. Ekhaya kwaNongoma ngifunde kwaNongoma primary school yami ngiyenze eNhlophenkulu primary school high school ngayenza emshanelo wesizwe high school. So ngenza i4 year course eBenedictine. Absolutely. Then ngasuka khona ngawasebenza esibhedlela esikhulu. Esishiwe inhloko yoMnyango. Usebenza nayo inhloko yoMnyango. Equidnant Should now sungaba iHOD ngoba wasebenza neHOD. Ama level. Absolutely. No. Manje ngisebenza la eVryheid Hospital as a operational manager. For labor ward no antenatal ward. No, siyabonga kakhulu mfethu isihlale sikujabulela ngempela ukuthi sithole abantu abasibhekana nabo nezingqinamba esisuke ibhekene naleyo ndawo leyo. Kuthe kupresentwa lapha ya ithange enhloko yoMnyango kukhulunyiswa ukuthi izingqinamba ezikhona nje sibhekene nazo ikakhulukazi kule district iZululand esekuyona. Kwavela ukuthi ke ikhona i-challenge kule district yokukhulelwa kwabantu abancane. Ikhona futhi i-challenge enkulu yokuthelelana ngezifo zocansi kubantu abasebancane kule district. Mhlambe ke ngoba bebesixoxisile eDurban eThekwini ake ngizwe ke from the horse's mouth kumuntu okhona la uthi ngabe i-challenge ngempela enayo yini kule district le yokukhulela kwabantu abasebasha nabantu abasebancane bethelelana ngezifo zocansi. Yebo maphisa i-challenge esinayo kakhulu eZululand district. Inamba yethu iphezulu ngokwe statistics sicishe silide mhlawumbe as compared to other districts for teenage pregnancy okuyinto engeyinhle akumele uqhame ngento engeyinhle emphakathini. Uma ubheka nje ngokwezinamba
zamakota awu-2 sisasebenze 2 quarters kulo nyaka from April to end of September. Inamba yethu njengamanje isihleli ku 1781. Don't say. i-Zululand as a whole. Okuyinamba esiyibuka inkulu and into esesiyibukile ukuthi kulama teenager ethu esuke sibheka khona from 10 years to 19 years. Sesibona izinamba iminyaka ephansi kakhulu o 13 years, 14 years, 15 years. Okuyinamba esuke iphansi. Osekuzosiphoqa ukuthi as umnyango wezeMpilo si-shifte the focus yethu manje. Uma ukuthi senza ama-awareness singagcini sigxila kuma-primary schools, kuma-high schools, but asifake konke because u-13-year-old usuke sase-primary. So ivakeli lethu masilishumayela alihambe kuyo yonke indawo. Primary school, high schools konke ngoba si-affectekile. Yazi ngaze ngahlukumezeka Nkosi yami ngoba nami nginakho kuna 13 years lapha nokwengane Nkosi yami. Emaye ngiyayibuka nje lento mase ngathiwa kufika sekududule lapha nakuthiwa ukukhulelwa ngaze ngaqala ngokungahayize ngithini. Kodwa ke isimo lesi esibhekene naso kulesi sifundo. Yebo sibhekene naso. Sure. Manje niyalandelela mhlambe ikhona into eniyitholayo ukuthi kungenzeka ukuthi izona elidelt abantu begcine bekulesimo ezibakusona. Yebo siyawenza ama-community dialogues la ebaQulusini. Eyokugcina bese nayo beyi last week nge-14 October ebisemondlo la bese invite khona izikole both aba-primary nama-high schools. So kulama dialogues ila esithola khona because asizi nalutho thina as healthcare workers sisuke silalele bona abantu abasha beyikhulumela ukuthi kwenzakalani. So izinto ezivukayo kakhulu babali peer pressure. Ukuthi my friend useyajola nomuntu wakhe nami ngizoba nale pressure ukuthi nami ngiyafuna ukuthi ngingene la. Kanti yena ungena mhlawumbe akanalo ulwazi. Mhlawumbe umngani yena ukhona seyiprotector ngakho. Ukuthi akakhulelwe yena uzongena engenayo information. Babala lack of sex education emakhaya ukuthi nawe uyacontributor. Bathi abantwana bethu sibhizi kakhulu. Asinaso isikhathi sabo. Bathi bona abakutholayo bakuthola emafonini. Hayibo. Ngoba thina abazali sifika sisogeza silala. Yes, sifika sikhathele sibuye emsebenzini. Silala. Singabe sisazi ke futhi ukuthi kwenzakalani kubona. So nami ngakubuka nami ngumama we teenager. Yebo. Ngakubuka ngakurelateisa kimi ngoba nami ngimyenze. Ngeke ngifike nje nami ngikhathele. Ngigeze ngoyiphonze embedeni. Awu bakithi. Kuze kube nguye olala emva kwami. Akumaza suke kwenza sengilela. And yazi lento ishoyo avibalulekile ngoba njoba singabazali abangenesi isikhathi sezingane zethu kusho ukuthi izogcina zifuna somewhere information njoba zisho ukuthi ke zihleli kuma cellphone zihleli ku social media and lapho kuyamisleadwana ilapho ke okuxoxa khona ngeinkinga beyibeka bona ngendlela ezobenefita bona abantu laba uthi bathola nabo sugar daddy laba odokotela abadala ebese ke bebachazela ukuthi hey thina singakulekelela kule nkinga obhekene nayo so ke kusho ukuthi ke into lokuqhela kwabazali einganeni zabo impela niyayithola mabesho abantu abasha. Yebo bayibenshina kakhulu indaba ukuthi siqhelile kubo nanokuthi nokukhuluma nje uthola ukuthi uyasaba umuntu ukukhuluma lo muntu ahlezi la ekhaya uzogcina sekhuluma nomngane uzomnika iadvice naye ayithole emoyeni umngane engenama facts. Sure. Bagcina sebeqhubeka behamba ngeadvice kamngane kanti yisi bafake ehlathini. Angikhumbuzise umlaleli ekhaya uthi ungangena ke emoyeni kulolu hlelo uthi 0710051217 0710051217 mawungabe nawe uyafuna ukufaka iinput noma unombuzo ngoba nawo ama specialist ethu la kukhulunywa ngazo ke indaba zoku sesibale siphezulu kakhulu eZululand sabantwana abakhulelwayo nabantwana ka abanezifo nje zocansi engathi sibalo sikhuphuke kakhulu bengizothi ke mhlambe ziningi kodwa izinto enizenzayo ke niumnyango ukuthi nilekelele abantwana ke noma abantu nje ukuthi ke bekwazi ukugwema ukuthi bengatholi abantwana isikhathi singakafiki nanokuhlela umndeni mawungakusibeka esithombeni iziphi lezi indlela lezo enibaqhuquzela bayisebenzisa. Umnyango usukhiphe izindlela eziningi kakhulu zokuthi sikwazi ukuvimbela ukukhulelwa. Absolutely. Sekukhona nezintsha ebeyingekho ngalezi ikhathi ezedlule. Lezeni. Ngoba besijwayele nje ukuthi kunamaphilisi kunomjovo kodwa sekukhona okungaphezulu. Yeah. Akhona amaphilisi, ukhona umjovo ka2 months, ukhona ka3 months. Sesinanokubizwa ngeimplant okufakwa lapha kuwena engalweni ukuhlala iminyaka emithathu. Sinane loop. Abanye baye bekubuze ngeIUCD.
ekwazi ukuhlala u5 years okunye kuyakwazi nokuhlala no10 years. 10 years. Ake siphuthume siyothatha nangomlaleli lapha ya unokukhanya ebheka uZulu wakhona khona la eFilidi. Wena okhanyo hawu bakithi wavele wanqamuka unokukhanya ngiyabona akushiyo ukuthi umlaleli uphelelwe i-airtime nithi ushaywe i-network. Impela ngiyabona ukuthi ushaywe i-network. Ubusabala kahle ke khona noluphu nani mhlambe nje omunye angaza sabe phela athi hayi mhlambe lento ikuphi nenigqugquzele kakhulu ubona ngeza ukuthi okunye ku5 years okuyiperiod ethe kuba yinde kancane nina njengabahlengi ke namahlengikazi ikuphi nenigqugquzele cha nakho ke esingathi kungakusebenzela ngokusheshsha noma kanjani. Owethu umsebenzi ukuthi sikugqugquzele konke okukhona ekugcineni uyena umuntu ozosho ukuthi cha usongichazele nesi wami ngicela ukuthatha lokho mina asimphoqi ngoba phela ekugcineni unelungelo ngizoyibeka zonke indlela zami ukuthi nazo ubuhle bazo nazo ububi bazo bese yena ethatha ke i-decision kodwa sekugqugquzelayo ke kulezi insuku kakhulu sigqugquzela lokho esekubiza ngo-long acting reversible contraceptive okuyikhona lokho engithi kusekushanyana ithini okuloop ne-implant kodwa ekugcineni iclient iyona ethatha isinqumo umuntu ofunayo angiyakuthanda wena oba ucindezelana usilini neselicindezelana wena okhanya nakho uyakusengena manje ke usibingelele Dumela. Yebo uyaphila mfowethu? Ngiyaphila futhi ukhuluma nokukhanya la elokishini eBhekuzulu umlaleli LCR. Baphila abantu eBhekuzulu? Bayaphila. Hayi mfowethu siyezwa kuthiwa izinto igadlile la eZululand kodwa ke awubuze nawe ngokufisa kwakho. Ngicela ukubuza ukuthi imuphi umehluko phakathi kwe-drug resistant ne-TB, i-drug resistant TB ne-TB lejwayelekileyo? Dokotela nakho impela ebuza umehluko phakathi kwalama TB lawo. Ama-TB besibale amathathu. One, drug sensitive la esithi udla amaphilisi for 6 months. Kube khona esithi i-drug resistant lapho udla amaphilisi for 9 to 18 months kodwa uphinda ujove. Kube khona i-extreme drug resistant lapho udla amaphilisi for 18 months nangaphezulu kodwa sekhona amanye amaphilisi manje elinye lawo libizwa ngebetaquilin eselenza ukuthi usizakala ukuthi ungajovi nokuthi amaphilisi uwadla isikhathi esifishane noma kunjalo siyagqugquzela ukuthi abantu abawadla amaphilisi abo noma ngabe imaphi abasuke bewanikile. Absolutely. Uyithole kahle Khanyo? Omunye kulandelayo ngike ngabe nenkinga la umalume amuke walala esibhedlela i-ICU for 11 days ngo-2020 ngenxa ye-COVID. Manje kancane uyakhoshela ngenzeka yini ukuthi i-COVID yamishiya ne-TB? Ukubelele kusiphi isibhedlela esiqale lapho? eVryheid. Khona la eFilidi. Okay. Kungenzeka anti COVID yakushiya ne-TB. No, i-TB sisi ayiyeveli kanjalo. There is a specific bacterium eyenza umuntu abe ne-TB. It's called Bacillus tuberculosis. Now leyo bacterium iyona ezokwenza ukuthi ube ne-TB. Uma kwenzeka kodwa i-immune system yakho yehla hayi ngenxa ye-COVID nanoma ngabe isiphi izathu esenza ukuthi i-immune system yakho yehla amathuba ukuthi le bacteria sonke by the way esinayo eSouth Africa bese ithatha ithuba ivele as TB akhona kodwa ngoba uthi uyakhwehlela umalume ngicela ukuthi akaye eclinic eseduze noma esibhedlela eseduze bazobheka ukuthi uyakhwehlela babheka ukuthi uyajuluka ebusuku babheka ukuthi uyadla yini babheka ukuthi appetite yakhe nje injani emva kwaloko uma kunesidingo bathatha isikhwehlela benza ama x-ray bese siyibeka eceleni ke indaba ye-TB uma kuukuthi i-complication ye-COVID ikhona i-rehabilitation engahle yenziwe esifubeni ukuze akwazi ukuthi ayiphilela kodwa ke siphinde sibheke ukuthi uyabhema yini. Okay, ngiyabonga bekuyilokho nje
Wena okhanya uyazi wena ungacisha ube nenhlanhla ngoba la esibhedlela nje basikhona kukhona odokotela babaphathi nomphathi wesibhedlela sizoyithatha inamba yakho sibanike ukuze mhlambe ibe khona ukusukumeleka into obusungene kulolu hlelo olukhulu lwesifundazwe uthi usala ususizakala la esibhedlela ngalento le obuthi uyayikhulumisa njengamanje. Okay, absolutely. Hayi ke sengishilo angithi usheshile untokozo kwamaphisa ushilo waqeda inhloko ekhona yesibhedlela ikhona naba abaphathi besibhedlela bagcwele la nizoyisukumela ke le ndaba soyithatha inombolo yakhe simthinte umfowethu ngiyacabanga ukuthi uma esethinte thinte neNhloko yoMnyango ngesakwazi lokusimthumela sekuzomela kube yithina esisukumela indaba siye kuyena siyitholti ikuphi inkinga na. Ngiyajabula ke ngoba ubusabeka ukuthi ke amathuba mneni wanike yena umuntu uthi eze ngaphambili ukuthi ufisa ukwenza kodwa ikuyouth enyeke leyishilo wangayisho ukuthi enye youth iyafika la isitshela ithi hey sibuye sabu kuya lapha ngoba nesi ufika qala kushumayezeke momsathu uzothi hey yazi ngiyafisa njalo ukuhlela umndeni athi unatheni wena ufuna ukuzohlela umndeni kabani phuma lapha bese kuba nenkinga ingathini into ongayisho nje obadusho nawe ukuthi ke sebekhona abantu abasebasha abancane kakhulu othola ukuthi yena banayo lengxaki le ukuthi sebeqalile vele ukuyimbandakanya nina ke njengamanesi mayefika umuntu ithini into kumele nimcwase uthini kulabo abacwasayo mabefika yeah kuyenzeka ngeke ngikuphike ukuthi ezikhungweni zezempilo bathi mabefika abantu bezothola usizo bahlangane neattitude yethu engabi yinhle ezabasebenzi ngeke kuthiwe izambane elilodwa lwabolisa sonke nabenza kahle ababe besabonakala awubake engakusho nje koza kwethu ukuthi maselifika kuyi-teenager lisuke selifika endaweni right vele selibonile ukuthi likwi risk lizocela iservice ngoba inesidingo dlala indawo yakho nawe mhlengikazi lapho khona uprovide iservice kulowo sefikile uprovide iservice ngale kokuthi umcwase ngokwe age ungamcwasi ngokwe sexuality ungamcwasi ngalutho provide iservice age pledge ithi I will not permit consideration of religion, race, and social status to intervene between my patient. Absolutely. Asikubheki thina sinesa umuntu eze yona phathi kuphele ngangisayiphasile kwanesing kwase kubheda ke ipledge ngase ngisha impela ukuthi hayi noma kumnyaka nangu samke usotobe samke uyaphila mfowethu siyaphila ubani esikhuluma naye ukuphi neSouth Africa okay usamngesibuya lokhulumayo ngisho lalela from radio bayaphila abantu eRichards Bay bayaphila kakhulu absolutely uthini wakumbuzo nginembuzo nje ewuthila ngizile kakhulu udokotela lapho ekhaya ngodaba obekade sithinta ebala inhlobo zama-tuberculosis okuyi-TB ngiyeke ngezwa bekhuluma kwenye indawo bekhuluma ngendaba yokuthi-ke ababa-department noma laba ababa-TB kunendlela abasiza ngayo labo bantu abasuke bene-TB abathola ukuthi-ke kuleso sigaba leso onjani umuntu etholayo leyo madlana leyo ayitholayo noma-ke osizakalayo ebese umuntu wami wesibili umama oyindodakazi ena-15 years ngiyakwazi yini ukuthi ngithathe umntwana wami ukuthi ngiyahamba ngiyomfakisa iluphu le odokotela abakhuluma ngayo kufanele ukuthi kube uyena ovumayo ukuthi ahamba yesala so mangathola ngichazeleka lapho ukuthi ngingakwazi ukuthatha umntwanami ngiyomfakisa iluphu engakazi abe nangani esengqondo ngoba engalo nge-15 years hayi-ke ngiyathemba sizwe kahle imibuzo omibili bazokuphendula emoyeni siyabonga kakhulu isibonelelo bese kuyasithintela lapha nangumzali uyafisa kube uyena manje oluthathalo lo daba ayomqeshi lopho indaba yezibonelelo ze-TB sesabona ukuthi sicabanga ukuthi akufanele umuntu abe nesibonelelo se-TB okay bakhona abantu abadeservayo ukuthola ama-grant okay i-grant isuke isho ukuthi unesifo esithile esingalapheki kodwa siyayisiqugquzela ukuthi umuntu ocabanga ukuthi ufanele ukuthola i-grant kukhona odokotela bakwasasa labo dokotela benza ama-assessment wonke based on the outcome of that assessment bese besho ukuthi wena uyayideserve yingakho uzothola ukuthi uma phisa une-TB nami ngine-TB
kodwa maphisa ayithola igrant mina ngingayitholi ngoba kuya ngokuthi basuke betholeni kuwe akusho ukuthi nje make kwathiwa TB sekuyigrant yiloko kubalekile ngakuveza no awusalusa usithatha nanga umzali bakuthi uyayibona ngathi iyagijima ebusuku amawindi gelekeqe wonke alikho elivalekayo iwindi manje usiyacanga ukuthi cha ngoyifakele iluphu engakaqali sivumelekile nisabazali ukuthatha inxexheba. Ngibonge kulelo pause ngiyajabula nje ukuthola umzali oactive ngomntwana wakhe ombonayo ukuthi usekukhona indlela ayihambayo kuba uyena futhi omusa nasemtholampilo because ezinye izinto ebesizithola uma sihamba kwi-community ukuthi abazali ababi seduze nabantwana babe especially ama teenager yes uzomletha wamukelekile umzali uthezeni umntwana wakhe kodwa ke angeke sithathe okuthandwa umzali thina sizonikeza information kwingane nomzali ekugcineni komele igcine ithatha isinqumo if ingane mentally ngizothi isivuthiwe kahle ngokomqondo ikwazi understand ukuthi kwenzakalani izosithatha isinqumo ngoba izogcina sithi umama ungifosile ukuthi ngifake lento ihambe yokukhipha ngoba akusukanga kuyo ngiyakwenza ngifakeni ngoba umama uthi ngifakeni akusayiseviki ipurpose no ngiyajabula ngempela ngoba uyayilenza kuye kube ngazi ukuthi ke lento le yokuzama ukuvikela abantu bengabe sebethola abantwana abangahlelelekile ibhekiswa kubantu besifazane kuphela kodwa sesiyathola ukuthi ikhona indlela eseniyenze ukuthi icecena la kupha kwabesilisa ukuze nakhona ukuthi jumpu engabe isenzeka indaba ungakusibeka esithombeni ukuthi ke lento le ihamba ifike ephi ukuthi insizwa zisuke bese ziyakhathazeka zithi manje kuyose kunqamuka yonke lento le ingaphindi ikhahlele noma kwenzakaleni ithini into yakuthinta ukukhahlela into mase nivalile ngosoke kuhamba kanjani ubanike nje isithombe abantu besilisa lukhona uhlelo olubizwa nge-vasectomy la umuntu wesilisa esuke evala khona inzalo ethi cha hayi isibaya sikababa sesanele absolutely akuphazamisi ukusebenza komshini wakhe ngoba kuzovanjwa nje kulaya amashubhu yebo kuzoqhubeka bekuphuma kuphuma akukho kuzovimba kuzovimbeka ukuthi engezi loyana ukuzohlangana neqanda bese khandeka umntwana shuthi nina novimba okunye kuyaqhubeka njengenjwayelo kushibilike nje kungathinteki futhi ukuthi akusekho kuzokhahlela nokuzolentuzana hayi ke mina ungwezile ngoba cha ibingibamba lapho ukuthi abantu bakuthiwa bakhona bakuvalayo yovele bese kuthaka sekusekulokhu bese kuba nezingxaki eziningi nithi nina cha konke kusuke kuselight konke kusuke kusakhahlela ngeindlela futhi ke yiloko ukuthi ngeke sadlula okweqanda kuphela madoda nizwile bafowethu asambeke mawukuthi uyabona ukuthi sekukuningi kakhulu sekungaphekwa amandla akho ungaya nawe ulekelele kulento yokuhlela kwemndeni cha ngiyajabula kakhulu ke asithathele ithuba mhlambe sikunike ithuba ukuthi uyigoqeke le ndima yakho ngokuthi uneyinkinga nawe ezaziyo eziningi ezibhekene nabantu abasha la ungathini umlayezo umfishane nje ongawudlulisa sesizodedela nabo nezinye ikhulumi zethu. Okay, kubantu abasha engakusho nje ngathi imfundo iyohlala isibani sempilo yakho. Ungajahi okwabantu abadala. Sesibadala sekunzima. Kwakumnandi usakhuzwa umzali. Manje sengingumzali sekuyimi engikhozayo. Zikhona insiza emtholampilo eyahlukahlukene sekuze kube nama-hours specific for abantu abasha ukuthi uma befika bazofike be-attend uma bebuye ezikoleni abasebenzise zonke lezi insiza umnyango wezeMpilo osuyilethile kubona ngoba ezabo abantu abasha. Sibonge kakhulu ngethuba cha ngikufisela konke okuhle oyifisela kona dokotela sisashintsha ke esazongena omunye olandelayo ngiyayibuka lento leyo ukuthi intsha nani nawe mhlawumbe unazo nezingane ingathini umlayezo ngempela oqinile ongawudlulisa kwesikhathi. Maphisa ngifisa ukusho ngiqale la kuleya esike sayithinta ukuthi umzali athi sengizomthatha ngenkani. We Constitution of South Africa there is a section 28 ethi ingane is a right ku Bill of Rights. But also there is a section 195 now what you've got a right to health. All we need to do thina ukubafundisa abantwana. Bese sibakhulisa maphisa. There is something called physical wealth. Enye yazo ukuthi ukwazi ukulawula impilo yakho physically. Now siyasithi ke gqugquzelelo ke ebantwaneni bese simtshela umntwana ukuthi uma ungakakwazi ukuzondla wena umthola kanjani umntwana okuzodinga ukuthi umondle so kudinga ukuthi sibafundise abantwana singabheki futhi ukuthi abantwana benza amaphutha sibuze ukuthi
thina suke sikuphi njengabazali because njengoba benza amaphutha kungenza ukuthi asike eduze noma babuka ama behaviors ethu. So hizo zonke izinto ezi societal in nature that we need to speak to. Kodwa sekugqugquzela enganeni ukuthi zinakekele, do not compete on sexuality or sexual issues. Njengamanje siyasuka ke siya eKhemisi. Yabona ke iKhemisi ezinye zezinto lezi esikhulu esingabaningi ekuthiwa bewuthi makuthiwa ufuna ukuba yini unesi iphoyisa kubalwe nje. Kodwa lokho eKhemisi angikhumbuli ukuthiwa kuyabantu. Sebekhona ke abantu impela abamnyama bayenzayo lento ekuzokuthiwa unesi noma udokotela okhipha amaphilisi. Yes, angithi yabona ke bambiza ngo-pharmacy manager. Yabona ke amagama amakhulu lawo. Yabona namhlanje ngilethe i-manager abantu abamanajayo izinto ziyenzeka ngodlumbedlu khona la Philip esibhedlela. Cha ke angithathele ithuba ngikunike ithuba lokuyi-introduce. Wena ngizokunika ukuthi uyi-introduce kade. Unesi angimnikanga kakhulu ukuthi ayi-introduce kade ngoba sonke sakhula futhi ngifuna ukuba unesi. Kodwa lokho ka-pharmacy ngifuna uzusitshele nokuthi umuntu oyi-pharmacist kufundwani kuyiwapi kwenziwe ini kanjani. But ngaphambi uba ngize kuwena angithathele abe ukugcina emoyeni u-Yvonne okhona khona la eBhekuzulu. Yvonne. Yebo, sanibonani bahlonishwa. Uyaphiloni? Ngiyaphila njani nina? Awu siyaphila ngiyabona abantu bayaphila eBhekuzulu bakithi. Siyaphila nje osheleni. Awu sheleni lomdala noma omusha? Siyaphila. Okay. Nginemboza embili nje la. Absolutely. Ngicela ukubuza ukuthi ke ithini ifenka government uhulumeni ethinta i-teenage pregnancy. Niba kanjani ne-teenage pregnancy ngokohlelo la government? Okay. Umbuzo wesibili futhi ke i-government yiluphi uhlelo lokutrace abantu abadefaultayo ku-HIV ne-TB? Okay. Inombuzo nje naye ngiyabonga kakhulu. Awu ngiyayithanda. Ngelinye ilanga u-Yvonne ngiyofuna ukusitshele nawe uhlelo lomphakathi enalo ngalento ye-teenage pregnancy uyezwa? Yebo. Ngiyokufonela ngelinye ilanga kodwa ke bazokuphendula ukuthi ugovernment yena uthini? Government. Tshela nangu Yvonne. Yvonne, asivuma ukuthi ukukhulelwa kwezingane azikhulelwe izingane zisesikolweni noma zisesibhedlela noma zikuma institution of facilities kahulumeni. Absolutely. Izingane zikhulelwa zisemakhaya. Okusho ukuthi le nkinga yokukhulelwa kwezingane akuyona inkinga kahulumeni, inkinga ye-society, inkinga yethu sonke. Ngakho kubalekile ukuthi okokuqala ekhaya siyifundise ingane. Okwesibili thina siyaqhuquzela ukuthi uma siya ezikolweni, one, we've got school health programs. Lama school health programs siyakhuluma ngezingane sithi ningaqale niyimbandakanye. Uzokhumbula sake sakhuluma ngo-abstain, be faithful, condomize. Inhlelo zonke lezo yahulumeni. On top of that, education. On top of that, isibhedlela kubantu. On top of that, all the other programs MEC wethu aseyiqalile la se-engage khona abantu. Hayi ingane kuphela. But uma sekubonakala ukuthi le ngane ngempela iyabona cha iyahluleka ukuyibamba, ayisebenziseke zonke inhlelo ezikhona usoKhemisi uzozisho amaphilisi, i-implanon and all the other means ukuthi ivikele ukuthi ikhulelwe. So on our side senze njalo, kodwa siqhuquzela ukuthi awume kancane uzobuya uyibone lento ungayijaha. Absolutely. Cha akayi-introduce kusoKhemisi wethu manje sikunika ithuba nje lokusinabisela ukuchazela nalo olapha emakhaya ofisayo ukuba yilento ekuthiwa usoKhemisi ukuthi yinto enziwa abantu abanjani, abantu ngeke ngikwazi ukuyenza manje ngowasemakhaya mina nje le kaNongoma ngingayenza Nkosi yami. Ngiyathanda ukuyenza. Mawuse umdala futhi ngangami iminyaka isi-50 something ungayenza futhi lesoKhemisi awusithatha usibeke. Ngiyabonga ukuthola ithuba, ngiyabingelela. Ngunondumiso wakasibisi. Absolutely. Ngiqhamuka elokishini elisha eBhekuzulu. Kanti i-local isilekere? Yebo. Waba nenhlanhla futhi wasebenza ngakini? Yakwendele bani bo? Ngokusebenza ngisebenza e-pharmacy eKhemisi yalapha esibhedlela eVryheid Hospital. And i-position esengayithola ukuba u-pharmacy manager, so umnakekeli weKhemisi nje lilonke. Anginakekeli-ke isibhedlela kuphela kodwa sibuye sibhekelele namakliniki ala ekhaya. Ngoba ngingiwakhona la eVryheid, ngaqala ukufunda eBhekuzulu Primary School, ngaze ke ngaphothula umatric wami eVryheid. Ngaqeda lapho
ngaqeda lapho ngase ngiyokwenza i-BPharm degree yami eMedonsa ngesikhathi ngingena nawe Medonsa. Hayi. Sengiyambona uphela ngangijala ukuhamba ekseni phela uma ngangifikela mina bona duty. Ekseni mase ngiphuma sengiyakubona kancane shwishwi. Absolutely. Engaphuma ke seku-University of Limpopo ngenxa yama-majors. Okay. Ngase ngiyasebenza ke la ekhaya ngathi ba i-intern la ekhaya ngenze i-comserve ngabuye ngabuya ke. Wow. Yeah. No, iviki leli noma inyanga la esibuye sibheke khona ke into ethinta wona amakhemisi lawa ingakho sicela ukusondelela kodwa sifuna usize ngalolu hlelo lolu siyasibone abantu abaningi besibuza ngalo balibiza ngo Central Chronic Medicine Dispensing and Distribution. Ungqongqoshe kodwa wabe sethi ke ufisa ukuluthi alakhele igama abantu abazokwazi ukuthi belisebenzise wathi ikhemisi eduze nawe nalapho enisweni gqugquzela abantu ukuthi ngoba phela akusho ukuthi makukude nesibhedlela noma neclinic la uhlala khona ngeke ukwazi ukuthi imithi ifinyelele kuwena awusithathe nje through ukuthi thini lento leyo ukuthi ke senikwazi ukuthi abantu bethole imithi eduze ke labahlala khona. Yebo. Uhulumeni wethu wabuka ukuthi abantu abaningi bayidinga imithi yabo njalo nyanga zonke waseke esekhanda ke loluhlelo esasiliqala silibiza ngo CCMDD lapha athi khona uhambisa imithi eduzane nasemakhaya kuze kube lula kube seduzane ukuthi umuntu ayithole imithi yakhe. Yes. Elinye igama elivelile ukuthi i-double up ngenxa yokuthi ngizochaza ama benefits aloluhlelo and manje emisi wethu sebize ngokuthi ikhemisi eduzane nawe konke lokhu kuyiqiniso ikhemisi eliza eduzane nawe ngoba sisebenzisa izikhungo eziseduzane nasemakhaya ukuze imithi yethu noma amaphilisi ethu sikwazi ukukuthola ngaphandle ukuthi sonke size esibhedlela ngenxa yokuthi uma sengiphuza imithi yami yokugula kwami okuyimbeleselo okuyi-chronic kwesinye isikhathi kuba nzima ukuthi njalo ngenyanga fanele ngigibele thina lapha ebaQulusini indawo zakithi zikude kakhulu omunye umuntu kufanele agibele kathathu kanti ustable ngokugula kwakhe futhi uyafisa ukulanda imithi yakhe noma okanye amaphilisi akhe so lolu hlelo liyamsiza kakhulu ukuthi akwazi ukwathola amaphilisi akhe eduzane nasekhaya noma eduzane nalapha asebenzela khona. Mhlambe ke omunye uzoyibuza ukuthi hawu kanti sengizothi mangiqeda nje ukubona udokotela ngiphume ngibheke ngasekhaya ngithola amaphilisi noma kunohlobo oluthile lamaphilisi enisuke nikhuluma ngawo nezifo ezithile enisuke nikhuluma ngazo awusibeke esithombeni ukuthi ke hlobo luni lamaphilisi leleni ekuyilona umuntu asekwazi ukuthi alithole ngala ahlala ngakhona. Ngiyabonga ngalo mbuzo. Uma umuntu esezile esibhedlela wathola usizo walanda imithi yakhe njalo ngenyanga kwabukeka ukuthi ukugula lokho kwakhe ngizokwenza example ye BP njengoba udokotela eyichaza ukuthi singaba nomfutho wegazi olinganayo ukuthi omunye wenziwa ukuthi uyayidla i-treatment yakhe kahle so esimene esinjalo lo muntu oyilidla kahle i-treatment yakhe ubeke esebuke ukuthi hawu kunokuthi ke njalo elokhu ezile esibhedlela iyiphi indawo engabaseduze nasekhaya ukuthi akwazi ukuyilanda imithi yakhe so kulolu hlelo kunezifo ezithile abantu abakwaziyo ukungena kulona akusizo zonke igulo noma izifo ezeyingenayo umuntu osuke selandile olanda kahle nyanga zonke bese kuba ukuthi access umuntu okusafunela ukuthi agadwe noma abhekwe nyanga zonke ngoba kuyenzeka ulande kahle kube ukuthi ukugula kwakho kwakhona ke akuvumeli ukuthi uqhelelane nodokotela wakho uyadinga ukubona njalo so labo bantu kabe besangena kodwa nje izifo ngokujwayelekile siyayibone ku HIV hypertension i-diabetes usifo sashukela epilepsy i-asthma bonke labo bantu kuyenzeka bangene kulolu hlelo.
No ngiyathanda uyigoqe kahle ngoba benginawo nalombuzo ekhanda ukuthi kena abanjani enigcina nithi ayilo angakwazi ukuwathatha kodwa siyazi amaphilisi lawo sithi amaphilisi esesiphila ngawo lawa ezifo lezi esiphila nazo but ke ikhona ezinye mhlambe omnye ozoyibuthi kanye nami isifo esifanayo lesi engiphila naso why ngingavumelekile mina ukwathola lapha izifo zikhona ezinye zezifo enenithi cha kulezi igaba lezi sicha asiqhubeke umuntu sikugade ukumnika ngenxa yezathu ezithile noma kuvuleleke kuwonke wonke. Njengoba ngisho ukuthi akusizo zonke izifo kodwa futhi akusiwo wonke umuntu onesifo esifanayo. Kuyenzeka uthola ukuthi udokotela wakho usafisa ukukubheka yize unale BP nomunye nayo. Kodwa wena ngenxa ukuthi mhlambe khona lokho kunyasakubona kuwena usafisa ukukubona kancane. Mhlambe futhi kube ukuthi kukhona ezinye izifo ke nje totally ezingangeni kuloluhlelo. Ngingabalula izifo ezifana nabantu abadla i-treatment mhlambe yengqondo. Labo bantu okwamanje kusathiwe labo ake sibabone ezikhungweni zethu zezimpilo. Ayike wangicacisela kahle mhlambe ke omunye uzothi ngiyafisa nami ngoba ngiyengizwe kuthiwa manginomuzi okwaziyo ukuthatha isimo esifana nalesi mhlambe ngifuna nami kukhishwe amaphilisi kwami kunezindlela ezithile engingakwazi nami mawukuthi endaweni asikho isikhungo la thathwa khona kukhona noqiniso kulokho mabukhona wenza kanjani umuntu ofisayo ukuthi ke agcine kwazi ukuthi naye awakhiphe lamaphilisi ekhaya kwakhe? Yebo kuyiqiniso ukuthi ngoba sithi sihambisa amaphilisi noma ikhemisi liya eduzane nabantu siyafisa kube khona indawo lezo lapho abantu abazokwazi ukuthola khona eduzane nasemakhaya. Absolutely. Ofisayo ukuthi abe ileso sikhungo ngafanele asondelane neclinic eseduzane naye ngoba ibona abazi abantu abakulowo mphakathi ukuze basizakale bese ezothola khona ke imininingwane ethe xaxa ukuthi uregister kanjani. Indlela eyenzakalayo kuyabhekelela ukuthi bangakanani abantu abazosizakala kule ndawo sokubukwa ipopulation engasi benefit bese futhi kuba ukuthi kuba khona ama assessment enziwayo ngoba ngathi ukhona umuzi nginawo kodwa uma sekufikiwe khona sekubonakala ukuthi i-security sengathi mhlawumbe ungayilungisa noma i-security yala mhlawumbe ayikakabibikho kahle sokuba khona i-assessment eyenziwayo kuqala ukuze umuntu ke ekwazi ukungena kulolu hlelo kodwa nje imininingwane ethe xaxa angayithola eclinic eseduzane nendawo yakho. Ngizobazamela nesel number yakho but ithini into yalabantu othola uthola umsebenzi eThekwini kade la ehambe walanda labe walanda khona usehambile kuseThekwini usezoya default amount mina ngikwazi ukwalanda loba ngiwalanda le ngasekhaya ama clinic lukhona nohlelo enalo labantu abafana nalabo. Eqinisweni asikho isidingo sokuthi umuntu a-default as long as esekuma boundaries eSouth Africa asikho isidingo sokuthi umuntu a-default kakhulukazi lo okade ekuCCMDD ngenxa yokuthi uma uswazi ukuthi uzohamba uyosebenzela eMlazi okwakho ukutshena unesi wakho lapho eclinic adumbonela khona usuyamtshela ukuthi nesi wami sengiyahamba ke manje sengiyosebenzela eMlazi futhi lo nesi onenhliziyo enhle ezokuphendula kahle. Absolutely. Yena kusuke ezokusiza ngokuthi uma wazi ukuthi uzobuka kuphi exactly akufunele i-pick up point eseduze nalapho yakhona uma futhi ungakabikho sure nge-pick up point usezokubhalela i-referral letter okuzothi mawufika ngakhona lapho eMlazo yakhona usuke eVryheid ufike uyihambise uthi ke mina bengikulolu hlelo ngiyafisa ukuqhubeka nalo kodwa futhi ngiyafisa ukuqhubeka ngiwathola amaphilisi ami so egcineni asikho isidingo sokuthi si default because yonke into ikhona. Ayike omunye kokugcina uzothi umuntu mina ke mhlambe engisuke ngikade ngiwathatha lamaphilisi lawa sikhona isidingo sokuthi ke mawukuthi ke sengikule ndawo entsha ekufuneka ngiwathole khona ngibe umuntu osene clinic elisha la khona noma ninendlela niwathululeke aye khona lapho. Uma uyazi indawo eseduzane pick up point yalapho yakhona and ukwazi ukuthi uzobuya after 6 months uzokureviewa khona lapha ekhaya
ukubhala nje i-referral ukuthi wena uzocollecta kuleya pick-up point. Kodwa uma ungekho sure ukuthi uyobuya nini ngoba kuyasehlela lokho ukuthi angifuni ukunqamukela amaphilisi ami noma ukwa-interrupt. Kodwa ngikho sure ukuthi lapho engiyakhona kuzobe kunjani. That's when ke usuzobhalelwa i-referral letter. Mase ningifakileke la kulolu hlelo ukuthi ngiwathatha ngasekhaya sephelile nobuhlobo bami neklinikhi. Engingaphinde ngiye eklinikhi sekuyohlala kuyifikela lapha noma kunethi akube isikhathi esithile bese yabuya umuntu eze eklinikhi. Obethu ubudlelwana phela uba isihlobo nje sethu long term ukuthi kasibesabonana njalo asibesabonana njalo. Bahle futhi abantu abaqashwa la kulesi sibhedlela ngathi kuqashwa ngepasi eHOD. Wenza kanjani mawususayinela abantu baqashayo? Cha egcineni kosuku siyabonga kakhulu sizocetha kulandeleke sesizongena kulandela kodwa HOD eseza ozolandela ngizocela ukuthi ke sigijime ngejubane selapha ku Facebook ngoba ukhona uLunathi Khandi Konde othi thanks for information but I have a query here why we do not have a stock for ama condoms Montox text in Alfred Duma in Ladysmith KwaZulu-Natal. Uthi ke yini engekho ama condom ngiyathemba bayibekubona eJodi mhlawumbe uhambe wafaka manje sebeyayibuzela ukuthi yini ungasawafaki lapha eMontrose edukuduku kaSobho mfana uthi ke kazi siyokwakhiwa nini isibhedlela eMtubatuba lapha ya ku Facebook bafuna isibhedlela eMtubatuba eJodi mhlawumbe ngabe baphendula nje sisafaka udokotela. Siqale kulega kamuntu ofuna isibhedlela eMtuba. Absolutely. eMtuba kune clinic lapha kwaMsana. Yeah. Kunohlabisa kodwa eMtuba the town itself akuna sibhedlela. Ikhona into ethi kunohlelo a 10-year plan of the department ethi sizakha kuphi ibhedlela. Njengamanje wa assessing ukuthi eMtuba do we build isibhedlela noma iCHC. So lolo hlelo likhona kodwa kothi uma ngabe sekwenzeke zonke izinto at our level njengama officials sikubeke kuMEC bese kusho kuMEC asiguide nohulumeni sibone kwenzeka kanjani. Absolutely. Bese kuba lo omunye ubekhala ngokuthi ama condom wafakana ama condom engathi noma bewathola bangawasebenzisa. Ama condom sike saba nenkinga yokuthi contract esisebenzisa ukuthola ama condom. It's a national contract. Ke kwaba nobukhixixixi kuyona kodwa unational government usuyilungisile ngokwethu kufanele ama condom azotholakala. Kodwa njobe balulele clinic sizobheka ukuthi bona ngokwabo yini bengenayo ngoba even if bekubukhona lobukhixixixi besiqinisekisile ukuthi we've got enough stock sokulandela ke nalo. Ngiyathemba uyizweleke mfowethu lapho ke ekhaya ebephendula imibuzo lapha ku Facebook page sokugijima ngejubane manje sibheka udokotela insizwa ke le ukhaya kwaButhelezi insizwa sencane nje le udokotela kodwa nayo izositshela ama passage ayiphambana kuwo thina sasilapha eMedunsa mfowethu wena ubusitshela ukuthi bokumupha amabhala awusibikelele mfowethu bese sitshela wenzani eMnyangweni. Ngibingelela abalaleli emakhaya nababukeli emakhaya mina ngoKhayilihle kwaButhelezi ngizalwa kwaNongoma yebo kodwa sengisebenzela khona lapha eVryheid esibhedlela. Siyathemba ukuthi abakuntshontshile la ubuyele ekhaya inkomo zawo baba zingasali zonke kusho ukuthi lensizwa yaqhathwa ke eJodi lapha Nongoma kwakuthiwa mawukhula nje kushawana nje ngeqhube ukuthi right mfana bamba la insizwa eqhathiwe ke le uyayibona ukuthi hayi yelusa impela nami ngikhule kanjalo. Cha sithe sizocela udokotela ake siphe into ethinta isifo lesi ekuthiwa i-epilepsy noma isifo sokuwa ngoba esinye sezifo lezi esiyasibone bebaningi masihamba endaweni besibuza ngaso sasithi somcela ukuthi asesithi nje halamuzi ngokuthi ke iyini epilepsy le. I-epilepsy balaleli emakhaya isifo lesi sibuchwepheshe womuntu kahle kahle sesokukushaya kogesi ongaphakathi kubuchopho umuntu ongasashaya indlela ejwayelekile ukuthikamezeka gcina sekuthikamezeka ebona ubuchopho bese umuntu egcina esedlikiza kuya ngokuthinteka ke ukuthi uthike kuphi nendawo ubuchopho bese gcina umuntu esedlikiza umzimba wonke. Lesi sifo ke mawukuthi niyalentuza sibonakala ngani kumuntu futhi ke kungenzeka ukuthi ikhona izinto enizaziyo ngempela ekuthiwa cha nansi into egcina isibanga ubusushilo ukuthi kunakho ukudlikiza kodwa nje omunye ke engasho ukuthi mhlambe ke ngisho mhlambe noma engakadlikizi sibona ngani kumuntu lesifo lesi. Isifo lesi sokuwa sineimbangela eziningi ngokwezimbangela ke
singasho ukuthi kuyaba khona isigaba sokuthi kube khona libofuzi family history balekile ukuthi ekhaya makukhona nesifo sokuwa akwazi ukudlulisela nezingane ziba naso kodwa futhi ke isifo sokuwa fanele sazi ukuthi kunezifo ezihambisana naso isifo sokuwa yebo okusho ukuthi umuntu mayebe nama infections thola umuntu mhlawumbe unomeningitis leso sifo leso siyenza ukuthi umuntu egcine sedlikiza kwabanye egcine sebana i-epilepsy kanti futhi ke ukulimala kubalekile ukuthi abantu bekwazi lokho ukuthi nayo i-trauma sukela umuntu ezalwa kuyenzeka ukuthi umuntu kube khona i-trauma enzakala kuye ebuchosheni umuntu ukuthinteka noma ukushaya ekhanda lokho futhi kuyagcina umuntu eseba naso isifo sokuwa. Omunye kuzoyibuza ukuthi ke kumele kwenziwe njani uma umuntu ke esevele edlikiza ngiyathi abanye uvela adlikize nilele ebusuku dlikidliki ayikho ke mhlawumbe le10 engayenza baniswenilele kodwa ke yiphi into yokuqala eniyenza umuntu mayeqala evuka into yokudlikiza umuntu usizwa kanjani umuntu? Okay ngizoqala nje ngiphendulelana ukuthi ngokubonakala kokudlikiza nje kuphela kumuntu akusho ukuthi manje kufanele kube khona into eyenza ngaleso sikhathi kodwa into ebalekile ukuthi ukudlikiza umzimba komuntu khona abantu abadlikiza umzimba wonke kukhona abantu abadlikiza kube ingxenye yomzimba kube khona abantu esike sithi banazo lesi sifo kodwa bebengabonakala ukuthi bayadlikiza so lesi sifo sinegaba siyahluka futhi indlela sibonakala ngayo kumuntu kodwa ke senze njani kumuntu osevele edlikiza sike sithi ke sina udokotela umuntu anike nimbeke kwi recovery position recovery position yiphi na umuntu uyamlalisa ngecele umsusa endaweni enobungozi mase eduze amanzi ashisana emlilweni uyamsusa endaweni eseceleni umlalise ngecele bese umlalise kancane bese futhi nivikele nje ikhanda lakhe na umzimba yebo uyobe sadlikiza kodwa ke uzobusumbekile ngendlela ukuthi angabe manje sazilimaza kwanaye uqobo iyaduma kakhulu into esikoleni nami ngiyakhumbula lapha eprimary kwayikhona into yokudlikiza kubafundi sasinapho kuyophuthunywa ngoba angithi sasenza lento ye handwork le craft kwakhiwe uphini nabanye ke abanye sebeyofaka irula lapha abanye befake wona uhandcraft lona ilufaka ugode emlweni kuthiwa mfake nogode angayilumi ubuqiniso balento bahamba bufike phi nanokuthi ke yiphi indlela ekufanele sisenzele ngoba bebethi bona sifake ukuze angayilumi ulimi. Asikurecommend lokho ukuthi kube khona into efakwayo emlonyeni womuntu esadlikiza ngoba uzosuka usukhoze inkinga ezinye kanti umuntu mhlawumbe bezodlikiza isikhashana andisabonana nokuthi udlikize kanjani nesigaba nesikhathi adlikise kanti ngeke sakwazi ukutshela uma nimphuthuma ngogode emlonyeni cha asikurecommend lokho absolutely ikhona ke nenye ke sekuzinkolelo zenye lezi ekuthiwa mbambisene ukhiya eziyomphutuma ke ngokhiye awubambe ihamba ifike iphinto kakhiye nokusifo sokuwa nokubamba okhiye. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngokuchaza ngoba ngokuchazeleka noma umuntu mayefunda mhlambe ngokwesilungu sikhuluma ngama electrical impulses lawa sebuchosheni umuntu ucabangela nami lokho ukuthi into abantu abayicabangile ukuthi mhlambe khona ugesi mhlambe uhambisana cha akunjalo akusizi ukubamba ukhiye uyeka labo ukhiye kabalahleke inqabe sasinika nje abantu ungazi kufana nokungaboni but ke cha wayichaza kahle dokotela ngikukhumbuzise emlaleli igama lohlelo lalelo KZNHealthChatDotGov umhlelo loMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natal namhlanje sisakaza bukhoma silive field njengoba uzosiphethe udokotela inkuzimalanga le ushenge usithatha nje uyasibeka lesifo lesi esithinta ukudlikiza i-epilepsy umuntu ongakanani ke singathi inayo neminyaka nanokuthi ke kungenzeka mhlawumbe la ngizalwa khona kube ukuthi ke umndeni la ngizalwa khona yiwona mhlawumbe kwenza ukuthi ngiyithole nginalesifo noma ikhona yini into ethinta ukuthi nje hayi laba ba no 2 years kuphela abaphathayo noma iphatha nje wonke umuntu. Ngingathi iphatha wonke umuntu epilepsy ayinazo uhlanga nayo iminyaka futhi so usukela nje ebunganeni umuntu angaba nayo epilepsy ibonakala sukela ingane izalo njengoba kade ngichazile phambilini ukuthi i-trauma nayo kuyinto ekhona uma mhlawumbe ingane izale ngendlela engajwayelekile noma kube khona ukuphazamiseka ebuchosheni izalo ingane nokusekukhuleni ezigabeni zokukhula ngaba noma imiphi iminyaka futhi ayikhethile ubulili yebo no ngiyazi ukuthi si district enkulu la eZululand and niyibambile la ifilidi asincome nje before sihambe la esibhedlela ngiyazi neNhloko yoMnyango izothi masivalisa naye inishayile ihlombe iphinde income ngoba siyayithola ikhalazo ngeyibhedlela
ezibhedlela eziningi kodwa asisho ukuthi akujwayelekile ukuthi la eFilidi zingene ikhala zokusho ukuthi ke nizibambile impela inhloko yodokotela la siyayibonga kakhulu siyathemba ukuthi nizibambile nenhloko yonesi nenhloko yase isibhedlela cha zona noma kufika kube inkesheza mhlawumbe oxhugayo onjani akufiki kube indaba impela enkulu njengalezi esesithole ube kuyinto ke bese cha sizothanda ukuthi siyibonge ngaphambi kwasami kodwa ninazo lezi ingqinamba mhlawumbe la esifundeni idistrict and mhlawumbe ke mawungasibeka esithombeni uthi ke if ungathi utshela abantu bakule district ukuthi na mawukuthi bayabona nje umuntu one epilepsy kungamele kube yini abayenza umlayezo ofisa ukuthi udlulise ungathini dokotela umlayezo sifuna ukuthi udlulise kubalaleli emakhaya ukuthi zikhona inhlolovo zalesi sifo lethana abantu abanalesi sifo kithi sibasiza sizobasiza ngokuthi sibahlole sibanakekele futhi ngcono ukuthi sibase lezi dinga nqanqo zokama investigations esinazo thina lapho ukuze besizakala abantu sifo lesikhona kule district abantu abeze bezothola usizo kithi esibhedlela omunye kuzoyibuza ukuthi ke omunye umuntu ukedlikiza isikhathi eside ubuphi ubungozi ongaze uthi ke buba khona ukuthi makuthiwa usedlikiza isikhathi eside ukuze abanye baze befuna umthela ngamanzi bembhunyele ngamanzi yini mhlawumbe nenithi abantu abayiqapheke mayiseze wadlikiza isikhathi eside akukuhle ukuthi umuntu adlikize isikhathi eside akufanele futhi umuntu adlikize isikhathi eside ingakho sike sithi umuntu kubalekile ukuthi anga default na treatment eseyiqalile treatment yesifo soko kubalekile ukuthi njengoba sisichaza ngo recovery position nani ukuthi abantu bemlethe umuntu ngokuphuthuma emnyangweni wethu bemlethe esikhungweni zethu ngokuphuthuma umuntu sedlikisile weyihlahla kahle shenge sibonge kakhulu kodwa ngithathe lithuba ngoba isikhathi asekho side lethu ngicela inhloko yoMnyango isigoqele uhlelo lethu oluhle kangaka no sibonge Maphisa sibonge kumphathi noma kubaphathi besibhedlela ukuthi basivumele sisebenzisa isibhedlela sabo the last time sikhuluma sela savumelana nodokotela nonesibala ekhaya ukuthi hayi soke siye nje solanda uMEC somlanda thina Dr. Xhakazi sasho njalo bese sihamba naye sebantwini ngoba we want to do that service but lo ishoyo yokuthi ama-complainer amaningi ngalesibhedlela siyakubonga lokho sikuyasijabulisa engathi nginganjalo ngake ngathatha Maphisa isithombe se-unity yakwa-neonatal yala ekhaya ngayifaka ku-social media ngabuza ukuthi kukuphi la kwakuthiwa hayi ingathi kuse-Thekwini hospital abanye kwakama-private hospital kodwa ngangiyizinga lakho uyabona ukuthi ama-levels athe ukuthi kulolu hlelo bakwethu ngasola ithuba sivalelisi sithi kulungele ke ba